akekho njengawe akekho wena uyinkosi yamakhosi sisho sonke sithi akekho akekho njengawe efike zo occupy that particular body. Amen. So when Jesus came to the world, mawuJesu efika emhlabeni, into yokuqala keshoyo uthi phendukani ezonweni zenu, phendukani ebubini benu ngoba nigcwele ini izono, nigcwele ini ububi. Can somebody say amen? Mayifika uJesu, mayifika no, not even Jesus. The first man, his name was John. uJohn uthi phendukani ebubini benu uyabhabhatisa eJohn, eJordan, emfuleni. Uthi phendukani ngokuba ububeni njani kunibungamele. Uyabathatha uyababhabhadisa. Phendukani, baphenduka abantu. But uyabatshela ukuthi angisiyena lona othenjisiwe. But uyeza. Amen. Uma efika kuJesu uyabatshela uthi kubona, he says to them, umbusi. Amen. Can somebody take this verse for me? Umbusi walelizwe wahlulelwe. Ubani umbusi walelizwe? Devil. Amen.
after this, after the creation, after what? Umhlaba wasala ungenayo uNkulunkulu owumoya. Hey hey. Umhlaba wasala ungenayo uNkulunkulu onjani? Ya uqala uyikinye nje mzwakho, awikinye nje. Awikinye nje ngihlaziye. Ngizokutshela mase ngithi cha ngoba ngiyazi mokwayithinta, sengizoqala ke manje. Sengiyahamba, sengiyaphezulu. Umhlaba emva kwa creation, why is that? Emva kokuba uNkulunkulu sewudalela umhlaba, umhlaba wasala waba empty David. uNkulunkulu owaba semhlabeni wayinamandla kwaba uAdam. Because Adam became the God with small letter G wasemhlabeni ngoba uyena umbusi owabekwayo ukuthi abuse umhlaba. So he became the God of this world. But uAdam waye uNkulunkulu wenyama, wesiqu sani senyama. So kusho ukuthi wayengekho uNkulunkulu kamoya emoyeni. Emoyeni it means nje kumoya there was no God. Kanti ngalesi sikhathi kuzokwenza kanjalo kuzoba nempi kuphi ezulwini. Revelation chapter 12. A war broke out in heaven. Ungathi kuba nempi ezulwini wabe senxoshwa. Ingakho uJesu athi umbuso walelizwe njani uwahlule liwe. Funda futhi. Umbuso walelizwe. Kanokho kungokwahlulelwa kwalelizwe. Kanokho umbusi walelizwe uza kuxoshwa. Mina nxa ngiphakanyiswa emhlabeni. Ngalokho umbuso walelizwe kwenziwa njani? Amen. Hawu, lo muntu wahluleliwe kodwa futhi usemhlabeni. Okay. Asivumelane. Kusho ukuthi kahle kahle uNkulunkulu wayengenalo icebo elinye ngomhlaba. Ngoba buka imambana iyabona ukuthi akuna uNkulunkulu emhlabeni uyafika uyaxoshwa wahlulelwa kuphi ezulwini ubona ukuthi yena akazothatha ikingdom kuphi emhlabeni. So kusho ukuthi kahle uNkulunkulu wayengaplananga ukuthi azoba inkosi la emhlabeni. Kodwa ubunkosi nobuNkulunkulu bukaNkulunkulu ezebe uNkulunkulu ubuthathe emva kokuba esebona ukuthi umuntu uyahluleka ukurecognize his creator. Uthe uNkulunkulu mayibona ukuthi umuntu uyahluleka ukukhonza umdali wakhe wayesebona ukuthi uNkulunkulu akabuye back azofuna uclaim back his kingdom, his dynasty. Kodwa uNkulunkulu wayengaplananga ukuzoba inkosi kuphi emhlabeni. Inkosi wayibeka emhlabeni kwakuAdam, kwakuumuntu, a man to rule over everything on earth. But because umuntu wahluleka ukubusa emhlabeni, then Satan wafika wayigwamanda ikingdom. Amen. Omunye umuntu uzoyibuza ukuthi yingani sithandaze kangaka sikhonze kangaka kodwa izinto zethu singafuni ukudedeleka. Lalela, inkinga kunombuso wafika kuqala wayigwamanda zonke lezi zinto oyithandazelayo. Ufuna umsebenzi, ufuna ingcebo oyithatha kuqala uSathane. That is why behambe beyoyinikela kuyo uSathane. Banikele ngeingane zabo bahlabe imhlatshelo babulela abantu bathwale balale nezinyoko umuntu uqabula inyongo uze uqabula inyongo ngoba ufuna imali. Lale nomkhovu. Jike lento lale nawe lale nezingane zakho khona la ekhaya. Ngathi ngiyabuka into enamehla u5 isimvuka kanje ebusuku. Ithi hey. Ngafanini kodwa uNkulunkulu wami ngafanini. U2 weeks ngawuqeda nini? Ngiza kuthiwa iyaphoqa ke le nto. Iyaphoqana nje ukulalela nje ebusuku nje iyaphoqa. Ingakho abantu abathwele basacile. Ilime Cove. Ilime Cove. Uyangizwa ngadami? But iBhayibheli ke lithi uSathane wathi bayibona ukuthi umhlaba awunaNkulunkulu, awunamoya. Kahle kahle umhlaba awungenamoya, wawungenaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umoya. So yayingekho inkosi yakwamoya eyayibusa emhlabeni. Kwakunenkosi yasenyameni. Wafika uSathane wabona ukuthi umhlaba ulahlile. Wathatha ikingdom ngoba ikingdom eyayilahlile.
ingakho impi esiyilwa namhlanje siyilwa kube ngathi ngasiyinqobi yingoba imambane yafika kuqala ya understand kuqala amandla umuntu engakawazi amandla akhe. Amen. Akekho nje umuntu ongenawo usathane wakhe la. Unawe unosathane wakho kufikela njalo emosiyolala. Uma uthi awunanga ngosathane sefikile. Akekho umuntu ongenasathane wakhe omunye awudingi nokuthi uzulale umbona njalo uma uhamba nanga usathane wami. Wonke umuntu unosathane wakhe abanye usathane babo la uhusband babo umqabula ubazi ukuthi yazi ngabumqabula udevil kodwa umqabulisa ukuthi ninesivumelano sering nqa devil umqabule kodwa ubuhlenile ngayiqabula inja. Abanye babola usathane babola osathane babo abantu abasebenza nawe nabemsebenzini usebenza nenkuzimalanga yomthakathe emsebenzini kodwa uyasebenza ngoba ufuna ukuthi month end ingene ini iching usayena ufuna imali because yonke indawo igcwaliswa ini ngosathane ayikho indawo engena sathane nasesontweni bakhona osathane njengoba nje ngisonke kanje bayohlaziya umsonko wamasiphuma la. Asiphuma la nje bayohlaziya uma bengibona ngihamba nomuntu wesifazane emotweni bayalunguza ubani lo semotweni likhanda kaba hey bekuyikhanda kaba uhlangana naphi osathane uhlangana naphi sathane ngoba kunosathane nasesontweni kunosathane wayizabeke nje uzoduma ukuthi abe uPA wakhe yini ngiyabasola laba usolana wesathane uhlala unento yobusathane wena unayo into yobuNkulunkulu. Ngoba usathane wafika occupy ikingdom yasemhlabeni wenza ukuthi nabantu baphile ngendlela yakhe. Mobuya kahle abantu bamthanda kakhulu usathane kuloNkulunkulu. Angibuza uma ngabe ukheqwa yitshu memeza igama likaba namanga yisho lelo hlalo libiza nina ninqamele ukuthi ninqamele ukuthi nidayise mina ukuze nivikele umjolo wenu ozolasta only 4 months. Ungaphinde kwistatus sakho uposte inkonzo yalomfundisi wakho. Nawe ngempela you are no longer posting inkonzo yaseGrace ngoba indoda yakho lena indoda yakho nendoda kamngani wakho leni enibhangile isishilo ngoba usathane kinini ubusa kakhulu kunoNkulunkulu. So wozonikela eGrace ungamane uyitshinga imali kunokuthi uzonikela ngoba usathane wafika kuqala he took the kingdom. Amen. So iBhayibheli ke lithi ke uyi-prince of power. Amen. Funda base-Efesu 2 verse number 2. Wenze kahle wafika nawe wenze kahle sesilapha ukulizwa wenze kahle wafika wenze kahle wafika sesilapha phambi kwenkosi ukulizwa wenze kahle wafika wena wenze kahle wafika
for Jesus.